hayi njalo ayijikile uma CJ Boloza mafi inkosi yenkosana yebo kunjalo ayijiki uma CJ hayi madoda hayi hayikhulu hayeka indaba mina izinto zamathe ezingasebenzi kodwa mase ngifika kuwe ekuvele nje kwashesha ngendlela emangalisayo hayibo mase sengifika kuwe hayi nani injani kanjani. I always tell you mawuzoza kumina come with me with a clear conscience ngoba mina mawufuna ngikwenzela ivara kuzomela sikhuluma iqiniso mina nawe ngoba mawufika kumina ngizokutshela ukuthi lento usuwenze lokhu nalokhu usumoshe kakhulu nani hamba wenze lokhu nalokhu mase uqedile ubuye uze la bese siyayenza leyo nto ngendlela eshiwa obani abakini bevumelana nobani nabakithi hayi ukuthi wena uzofika ungitshela ukuthi uphuphe mina ngikulungisele ididi lelo ngeke ngize ngiyenze leyo angifuni mele kusho abakini becela abasekhaya bavume abasekhaya bese kuyima ngikwenzisa ukulungisa kunzima kunokwenza nami I've got expectations chief so mawungenzi ngendlela mina ngenza ngayo bese wena uvela uhamba uyowenza into enokungcola mina nawe nje sesixabene angisafuni ukukusiza zibone I'm like that kunomthetho ke ngala sihamba ngendlela futhi ungabhayizi uthi usulungiseliwe ebese ubuyela ebumnyameni ingakho ungafuni ukusiza umuntu mina unjalo ngoba once a buccaneer always a buccaneer bopha phakapha